to introduce to you the woman of destiny, the woman whom God is using, the author of 3 books. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you Dr. Thabsile Mahlaba. Shaitan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngokuyithoba okhulu ngiyathanda ukubingelela umnikazi wenkonzo umoya oyingcwele okhona phakathi kwethu, ngicela simshayile izandla. Hallelujah. Ngicela shayela iqhawe lamakhawa izandla. Glory, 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 glory. Shayela uJesu izandla. Hallelujah. Ngoba uyaphila kuze kube ngunaphakade. Yonke amathuna agcwele amathambo. Kodwa le Nkosi yami ithuna lika Jesu yilo lodwa li-empty. Ngoba ukufa kubanga namandla okumbamba. Mshayela izandla. Glory, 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 glory. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngokuyithoba okhulu angibingelela umama wethu, uMam Jobe, egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaye. Kumnandi kumbona uThixo emsebenzisa ngalendlela. Amen. Siyabonga kakhulu. Ngokuzithoba ngibingelele abagcotshwa bakaThixo. Babuzikhali ngiyanibingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngibingelele ney'ncekukazi zonke zenkosi ezikhona. Amen. Obaba nomama nabantu abasha, i-team ye-God's Army egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi angihloniphe ukuthi ngibe isitsha sokudlulisa umyalezo ebusuku. Amen. Ngiyabonga ngendlela emangalisayo. Angikaze ngithukuma kule ndawo kungifanele. Njalo ngihlale ngibona umusa kaNkulunkulu. Amen. Siyabonga bazalwane. Ngicela sithole izwi elisenhlizweni yami ngendlela emangalisayo. Encwadini yabahluleli chapter 16. Ungifundele nje ku verse 28. Abahluleli chapter 16 ku verse 28. Osetholile ngicela ngifundele. Jesus. Judges chapter 16 verse 28. Abahluleli chapter 16 verse 28. Verse 28. uSamsoni wakhala kuJehova wathi, Nkosi Nkulunkulu, ake ungikhumbule, ungiqinise kanye kube kanye kuphela, Nkulunkulu, ukuba ngiphindisele kumaFilisti ngempindiselo ibenye ngenxa yamehlo ami omabili. Umyalezo senhlizweni yami ebusuku uthi, Lord, bring back my anointing. Nkosi, buyisa ugcobo lwami. Cela usibonge. Babegameni lika Jesu waseNazaretha, umNaziro ongcwele. Siyabonga Nkosi, siyathandaza. Sisho njalo ubuyisa Thixo wethu.
buyisa mnini mandla wonke igcobe incekazi yakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyamazi yena kodwa wena Thixo asikwazi. Egameni likaJesu vela ngaye, egameni elinamandla, igama likaJesu ligcotshiwe. Amen. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ebusuku ukuthi kunabantu sathana bethi useqedile ngempilo yabo, kodwa uThixo akavumanga bazobuyelwa izinto zabo ebusuku. Angikhathali ukuthi usathana ubesetheni, kodwa into yakho namhlanje iyabuya. Hallelujah. Thixo buyisa ugcobo lwami. Glory to Jesus. Lama zalwane sifunda ngoSamson. Leli gama elithi Samson lisho a little sun, ilanga elincane, ngoba uJesu ilanga elikhulu, ilanga lokulunga. Kuyenzeka bazalwane ilanga uma liphume ekseni liphume lisemandleni, bese kuthi emini lisithwe ngamafu, bese kuthi uma seliyosithela liphume ngamandla, kanti liphuma ngamandla nje seliyosithela. Glory to Jesus. Ngoba uSamson bazalwane waba yingozi. Nkosi yami, ngesikhathi sakhe sokugcina, kanti ilanga seliphuma ngamandla, kanti liphuma ngamandla nje seliyosithela. Glory to Jesus. Ngoba nenkosi yami uJesu, wena wawungacabanga ukuthi uyafa, kanti ilanga liphuma ngamandla, liphuma ngamandla nje seliyosithela. Ngoba idamage uJesu ayenze embusweni kaSathane wayenza ngenkathi egebisa ikhanda, kungathi uyafa kanti ubulala izinto. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Ngisho ibandla likaKristu bazalwane lizoba namandla Nkosi yami ngesikhathi sokugcina, kanti ilanga lizobe seliphuma ngamandla ngoba seliyosithela. Glory to Jesus. Funa ukuthi kuwe ngenkathi uSamson ezalwa kwaphuma ilanga, ngenkathi uSamson ebackslider ilanga lalisithwa ngamafu, ngenkathi uSamson ebuyela endaweni yakhe esibuyisele enkosini. Thank you Jesus. Ilanga laliphuma ngamandla, kanti liphuma ngamandla nje seliyosithela. Glory to Jesus. Asigijime. Ngifuna ukuthi kuwe uSamson uyisibonelo sokuthi into noma i-carelessness abanayo singangeni kuyo. Ngoba uSamson bazalwane waba careless, wakhohlwa ukuthi amaFilisti ayemfuna. Funa ukuthi kuwe ungalingi ulibale ukuthi uyafunwa. uSathane uyaleza amadimoni ngawe wathi hambani nimfune nibuye naye, dead or alive. So kumuntu onjengawe, you cannot afford to live a careless life. Glory to Jesus. Ngithi uSamson bazalwane waba careless, wakhohlwa ukuthi amaFilisti ayamfuna. Ngifuna ukuthi kuwe amaFilisti ayangafuna uSamson, kodwa yefuna ugcobo lwakhe. Ngoba into eyayenza uSamson
abenkinga kumaFilisti uqobo lwakhe. Kodwa kubhlungu izinto ayayifuna azithola kuSamson, ngoba mkundinwele lohamba uqobo. Bamkhipha amehlo, kwalahleka umbono. Egcineni waboshwa, kwahamba ifreedom yakhe. Glory to Jesus. Iproblem kaSamson bazalwane, uSamson, he was physically strong but morally weak. Ngithi kuwe, iproblem ayanayo uSamson, he was physically strong but morally weak. Waya good ekulalani ngonyama, kodwa wayehlulile ngonyama yenkanuko. uSamson waya good uqashula ibopho, kodwa wayehluleka uqashula ibopho ze-habit ebhedayo. Glory to Jesus. Hey my God. uSamson bazalwane uhlaselwe ingonyama encane, a young lion against a young man. Yayingazile ukuzomhlalisa, yayizombulala. Hey my God. Ngoba abantu abasha ngifuna ukuthi kuwe, kill the lion before it kills you. Hallelujah. Ngoba uSathane uma ezohlasela umuntu omusha akavesa hlomeke, uyakustadisha abona ukuthi yini lethandwa inyama yomuntu omusha beseza ngayo. Ngeke umuntu omusha akuhlasele ngesinemfu. Angizwa bazalwane. Kodwa ugogo uma ehlaselwa uzohlaselwa ngesinemfu. Ngamanye amazwi zibanjwa kweziwudlayo. Ngidla ngokuthi uma ngikhuluma nabantu abasha, uma ngifuna ukubamba igundane, ngiyalistadisha ukuthi lithandane. Bese ngiyahamba ngiyothenga i-Retex ethandwa igundane. Ngiyezwakala bazalwane, angiyi ukuyolithenga ngoba ngilithanda igundane, kodwa ngifuna ukulibulala, kodwa ngilibulale ngento eliyithandayo. Hallelujah. Ngoba kulento elithandayo ngifihla into engalithandi. Liyayithanda i-Retex kodwa likuthanda ukufa. Niyangizwa bazalwane? So into engizoyenza, ngizobuya ne-Retex bese ngiyayichitha. Ngeke ngilokhu ngigijima ngiyofunana negundane ngizodlisa i-Retex. Ngiyezwakala bazalwane? Ngibeka i-Retex ngihambe ngiyozilalela, ngithemba into esegundaneni ukuthi yona ezongidrivela igundane ilethe ekufeni kwalo. Uma lifika igundane akubhalwanga ukuthi ukufa. Uma lifika igundane libona uKhisimusi. Yingakho uma lidla enjoya, ngoba yikho into ethi ngidla ukufa. Ngiyezwakala abantu abasha? Yingakho uma ngaqhamuka ngiwuMama Mahlaba lidla igundane, ngithi hayibo gundane ukufa lokho. Ningathi igundane unomona. Yingoba sewadlulelwa yisikhathi. It's my right and it's my body. Glory to Jesus. Ngifuna ukuthi kuwe uma lidla igundane liyayi-enjoya lento elidlayo. Glory to Jesus. And noma selidlile liyaqhubeka ligijime
as if akonakalanga lutho, kanti process yokufa iyaqhubeka ngaphakathi. Jesus. Hallelujah. Jesus. Ngoba abantu abasha kwi-restaurant kaSathane, you eat now and pay later. Hallelujah. Emva kwensuku lidlile, lento elidle li-enjoya izoshintsha isingaphakathi, yenza amathumbu aqine abe ukhonkolo. Yingakho noma sengiyaqhamuka igundane selindwazile, liyafuna ukubaleka, akusabalekeki, lijikelwe yinto ebelidla li-enjoya. Hallelujah. Lithi izwi likaNkulunkulu ngasona leso sikhathi umoya kaNkulunkulu wehlela kuSamson ngamandla, wembatha waya kule ngonyama ebizombulala, kungasayena sekuyinto yembethe. Wafika walibamba igundane lalinamandla khona, walidabula imhlathi emehlweni ngonyama, kodwa ezandleni kwangathi itakane lembuzi. Funa ukuthi kuwe umuntu omusha ungezwe abantu bethi akekho umuntu omusha ongaphila impilo engcwele kulesi sikhathi. Amanga kaSathane veze ngokwabantu awungeke, kodwa ngaye unamandla okwenza konke. Uphile uyintombi yakwenu, ushaya high heel yakho, uthatha iBhayibheli lakho, glory to Jesus, udemonstrate amandla oNkulunkulu. Bathi kusho ukuthi akuthi shu, kanti kuyasho, kodwa lento ekhipha abantu abasha ngamafastela ibanjiwe, i-under control. Glory to Jesus. Samson kwakuzingonyama ibulale, kuze amasosha angu-1000 athatha umhlathi wembongolo awabulale. Yezwakala, bamvalele ngamasango ensimbi, awazimbule anyuke nawo intaba. Yezwakala bazalwane, kusho ukuthi uSamson babengakwazi ukumthola. Babona ukuthi kunebutton ela kuye engeke ipresswe ingonyama. Angizwa bazalwane, engeke ipresswe amasosha angu-1000. Isihogo sa-organizer. Niyangizwa bazalwane, umuntu wesifazane. Ngoba umuntu wesifazane bazalwane, uma egitshelwa amandla obumnyama, uyingozi ngaphezu kwengonyama, uyingozi ngaphezu kwamasosha angu-1000. Glory to Jesus. Engajimanga, engaphethe ngisho irazor, wavesa uSamson uDelilah, wamlalisa emathangeni akhe, wamphulula. Niyangizwa bazalwane, kanti njengoba emphulula ngezandla ezisoft, ufuna inhliziyo yakhe. Lalela, uSamson wayecabanga ukuthi usafe ezandleni zikaDelilah, kanti izandla zikaDelilah zifana nezidladla zekati ongalithola lidlalisa igundane, kanti liveze le ndawo ethambile, lifihla inzipho. Kodwa ukufa kwaleli gundane kukuzo lezi zandla ezisoft. Niyangizwa bazalwane? Hey my God, ngoba uSathane uyakwazi ukukulalisa ubuthongo. Hallelujah. Uyenza into uphindelela, uyenza into uphindelela, kanti uSathane uthi ngizobamba cabe ithambo wejwayele, ngizobamba, angikhathali
noma ungalibona ikati lidlala negundane kuze kuyophuma kuma Guinness Book of Records ukuthi ikati liwumngane negundane. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi ngelinye ilanga uyalibona igundane selivele ngomsila emlonyeni wekati. Hallelujah. Yingakho bathi abanye inyoka yake yabamngane selesele besuthi bobabili. Inkinga yavela mhla inyoka yalamba. Yingakho bathi abasha naku 2013 sithi ubumnyama ngapha ukhanya ngapha. Ngisho kwintombi ekholwayo, kwinsizwe ekholayo. Glory to Jesus. Abavakashelana ubrother no sister efletini. Angizwa bazalwane. Ngithi abavakashelani ubrother no sister efletini. Ngikhuluma nomuntu okholwayo. Kuyezwakala bazalwane. Anshare verse nobabili kuze kushaye u1 ekseni. Hallelujah. Anthandazi nobabili efletini kuze kushaye u1 ekseni. Ngoba iproblem niyangizwa bazalwane, kuzovela owesithathu unomthandazi igama lakhe. Angithi uma ungena egarage kune sign ethi no smoking, ngoba kuyaziwa ukuthi ugwayi no petrol kuzovela into yesithathu ukufa. Yingakho lithi izwi likaNkulunkulu nidede kokubukeka kukumbi. Asibaleki kokubi kuphela, kodwa sideda nakulokho kubukeka kukumbi okuzokwenza abantu basole. Niyangizwa bazalwane? Ngoba kurong ukuthi uphuza amanzi ngebhodlela kabhiya. Hallelujah. Asikuphikisi uphuza wona amanzi, kodwa inkinga yakho uwaphuza ngebhodlela likabhiya. Uzobasolelana abantu abathi bakubona uphuza ubhiya. Uyobalanda nini bedlula ngamateksi nangamabhasi bekubona uphuza ubhiya, kanti wena uyazazi ukuthi uphuza amanzi, kodwa iproblem icontainer irong. Hallelujah. Jesus. Lalelani bazalwane. Iproblem usathane la ethagethe khona. Niyangizwa bazalwane? Uyaziyeka ezinye indawo kodwa uthagethe ukhalo. uSamson, he was so powerful.
kodwa ukhalo lwaliceka njengekhanda lempukane. Lalelani bazalwane, ngithi uSamson waye gifted. Kuyezwakala bazalwane, kodwa iproblem yayila uZipho wawehla wenyuka, wawungavumi ukuhlala endaweni. Hawu Mama Mahlaba wasuqinisa kangaka, ngeke size sithambise ngoba uSathane akathambisi. Kuthiwa u65%, niyangizwa bazalwane, wabantu abasha uba, hey my God, uba engaged noma uba active kwi-sex at the age of 13 years. 65%. Liyini ithemba lesizwe? Ngoba abantu abasha bayafa bafisa okwentuthwane. Ngemgcibelo sekuyivela kancane ukuthi uzwe ekhala amahutha, bekikiza omama beshanela ngamaragi phansi, bethi uyothi wabonani wemfazi ongazalanga. Instead bonakala imoto ezimnyama, omama bembetha amaragi beyongena emotweni ezimnyama, bethi uyadela wemfazi ongazalanga. Bekhala ukuthi sababhizi sacimezisa izingane zethu, thina sizocinyeziswa kubani? Ngoba abantu abasha uSathane akanandaba nesingisi sakho. uSathane akanandaba ukuthi ufunda ku-Model C. Glory to Jesus. Uma luxega ukhalo usenkingeni nesingisi. Ngeke bantu abasha, kuyezwakala, sibe namameya, sibe nodokotela, sibe nopresident, hallelujah, abaphila ngalendlela abantu bethu abaphila ngayo. Ngidla ngokusho ukuthi uNkulunkulu enikeza uAaron, uMose, izambatho ezogqokwa uAaron namadodana akhe abapriest uma beseva endlini kaJehova, uthi ngaphansi bekufanele bagqoke amabhlukwe elinen, esingathi ngesimanje ama-tight elinen. Ilinen eBhayibhelini isho umngcwele, ngoba kwakungeke balunge baseva endlini kaJehova kanti bayabhushuzela. Niyangizwa abantu abasha? Kwakufanele bathi uma beseva endlini kaJehova le ndawo ibe i-protected. Ayikho into ebuhlungu umuntu omusha ukuthi useve endlini kaJehova kanti uyabhushuzela, le ndawo ayikho covered. Hallelujah. Noma usekhwayeni yenza sure ukuthi le ndawo i-covered. Hey my God. Noma uyawashipha, washipha ugqoke tight. Noma uya-asharisha, asharisha ugqoke tight. Oh hallelujah. Ngoba yikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu asibusise kanti uyabhushuzela. Kuyezwakala abantu abasha. Lalelani, igift bazalwane iya operator noma umuntu evuka esonweni. uSamson ubetha uDelilah, umetha amafilisa phezu kwakho Samson, avuka uSamson aqashula ibopho. Igift operate. Kuyezwakala bazalwane,
aqede aye emathangeni kaDelilah. Umetha amafilisa phezu kwakho Samson, avuka uSamson agashula ibopho, abuyele emathangeni. Igift iyakwazi ukuoperator noma umuntu la kuyabheda. Hallelujah. Angikhulumela ukuthi ungithande, kodwa ngikhulumela ukuthi impilo yakhe iyezulwini. Noma usangithandanga mina kodwa iyezulwini. And uzubone ihabit eyayisimbambile uSamson ukuthi akasacalculate ukuthi why lo muntu wesifazane athi amafilista phezu kwakho Samson, kodwa still abuyele emathangeni. Kuyezwakala bazalwane, kusho ukuthi umoya kaDelilah wawusumbambile. Ngoba thina abantu abasha inkinga yethu sibaleka emlilweni okufanele singene kuwo, singene kokufanele sibaleke kuwo. Ngoba emlilweni owuba sewuNebukadnezar bangena oShadrach, ngoba lo mlilo wawungazange ukuzobabulala kodwa wawuzoveza indoda yesine. Kodwa emlilweni wenkanuko baleka. Baleka. Kuthiwa baleka, Ntomusha, ubalekela inkanuko zobusha. Uma kukubiza ukushintsha i-cellphone number, yishintshe. Uma kubiza ukushintsha iflat ohlala kulo, lishintshe, ubaleke. Sesizothandaza. uSamson bazalwane wayene problem yokulala endaweni ezironke, ngoba wake walala eGaza bamvalela ngamasango ensimbi. Aningizwa? Wayelala koDelilah, ngoba uma ulala endaweni eronke uzovakashelwa izitha. Izinto ezivakashelayo izona ezichaza ukuthi ulalaphi. Ngifuna ukubuza nje kuwo, wena ulalaphi? Izolo ubulelephi? Ngisho wena ubulelephi izolo? Hallelujah. Ngithi izolo ubulelephi? Kodwa praise God uJakobe, yezwakala, owayelele ecameletsheni wabona isikhwelo sisuka emhlabeni siye ezulwini, ingelosi zehla zenyuka. Glory to Jesus. Ngoba balala bacameletsheni babona imono yasezulwini. Glory to Jesus. Kodwa balele emathangeni kaDelilah bavakashelwa amaFilisti. Ngifuna ukuthi kuwe, noma angiphindanga ngakhuluma phezu kwekhanda lakho, kodwa igazi lakho lingabuzwe ezandleni zami, ngoba abanye abawatholanga amaqiniso ngisho emakhaya. Kodwa uThixo umisa imvuselelo ngoba efuna ukuzokhulula wena, akutshela izinto ongayitshelwanga ekhaya. Sizothandaza. Glory to Jesus. Ngenkathi uSamson elele, uDelilah yena wayengalele. Ayikho into ebuhlungu ukuthi ulale wena kanti isitha sakho sona silele. Bake balala abafundi, balala ngesikhathi esironke. uJesu ethi umphefumulo wami ulusizi kuze kube sekufeni, lindani kunye nami. Wabashiya abafundi ibanga ongathe lokuphonsa itshe.
wathandaza uJesu. It was not easy. Abachazayo bathi wayebhonga erola ethi lesi sitsha asidlule kimi ngingasiphuzanga. Kodwa praise God ukuthi wathi kungabi ngeyami intando makube ngeyakho. Ukube wagcina ngokuthi lesi sitsha masidlule ingaba sikho la. Uma ngabe yakubafundi ubafica abafundi balele. uJesu wayengalele. NoJudas Iscariot owayekhokhasa ukufa kaJesu wayengalele. Kodwa abafundi babelele. Namanje uSathana kalele. Sebenza 24 hours. Kodwa thina bazalwane silele. Glory to Jesus. Wayelele uSamson. Kodwa uDelilah engalele. Ngenkathi emprasha ngezandla ezithambile ngezwe lisoft ethi ngitshele imfihlo yamandla akho ikuphi kuze kube manje awungitshelanga lona iqiniso ngoba uSathane unesineke. Wayiholaza inhliziyo kaSamson ekugcineni wabuya nayo. Wathi uSamson ngingumnaziri kaJehova. Sukela ekuzalweni kwami impuco ayizange ihlale ekhanda lami. Glory to Jesus. Kanti umtshela vesinto i-assignment abeyithunyelwe sokweni uDelilah. Wamgunda amagoda awu7. U7 eBhayibhelini usho perfection. Kusho ukuthi ngamanye amazwi, hey my God, yahamba into kaSamson, yahamba complete. Uthe umethe uDelilah amaFilista phezu kwakho Samson. Njengenhlala yenza wavuka uSamson wathi exercise igift. Kanti uGcobo selihambile. Zingahamba ezinye izinto kodwa ungalingi uhanjelwe uGcobo. I can imagine umuntu obehamba noThixo eseshiwe nguThixo. Uthi omunye kungcono ungazazi ukuthi ugcotshiwe kunokuthi ungazi ukuthi uJehova ukushiyile. uMose akazanga ukuthi ngenkathi ehleze entabeni egqolozelene noThixo kanti ubuThixo bukaThixo sebubuye. Uzwe ngabantu sebethi awubhekeka izimboze. Wayengazi ukuthi ugcotshiwe. Kodwa uSamson wayengazi ukuthi uThixo umshiyile ngoba wathi wenza njengenhlala yenza kanti uGcobo lwakhe alisekho. Thank you Lord. AmaFilisti ambopha, amehlisela eGaza eboshwe ngamaketanga ethusi. Ithusi lisho ijudgment. Ngenxa yokuthi wehluleke uqashula intambo zehabit kanti kuzolandela amaketanga ethusi amele ijudgment. Ngithi kuwe bamehlisele eGaza. eGazi la uNkulunkulu wakwademonstrate ngaye amandla akhe ezimbula amasanga ensimbi. Ngoba uSathane uyathanda ukuyodemonstrate ngawe ayobukisa ngawe la uThixo akakusebenzisa khona. Uma usubackslidile uSathane athi phuza udakwe. Uma usudakiwe athi hamba uye eGaza. La washumayela khona kwasindiswa abantu. La wafakaza khona kwaphenduka abantu. Glory to Jesus. Bathi abantu nimbona nje wayehamba noThixo.
usathane uyodemonstrate ngawe eGaza la uThixo akademonstrate ngawe khona. Funa ukuthi kuwe noma ubukhelesi noma bewenza kanjani awuqoqi inyawo zakho, ngoba kunaleli demon elithenjisa ipromotion esogweni ukuthi umuke wawisa yena uzothola ipromotion. Lingalinge lime iflag lika Satan kucelebratewe ukuthi kubanjwe wena. Thank you Jesus. Ngoba ngiyaye ngithi uma usindisiwe ungaphilela abantu abakuthandayo kuphela, philela nezitha zakho, abantu abalinda usuku lokuwa kwakho, abangathi uma bezwe ukuthi uwile ba-celebrate benza ama-braai, philela bona. Thank you Jesus. Sizothandaza abazalwane. uSamson bamvalela etilongweni. Etilongweni wayesila etsheni. Wayengasebenzeli iprofiti kaJehova, wayengasebenzeli neprofiti yakhe, kodwa wayesebenzela iprofiti yezitha. Sathane wayecabanga ukuthi uqedile. Praise God. Lithi izwi likaNkulunkulu zaqala zahluma inwele zika Samson, zahlume phakathi ejele, azilindanga ukuthi aphume bese ziyahluma. Ngithi zahluma esejele. Praise God. Nawe kuleli jele uSathane kuvalele kulo tonight, inwele zakho ziyahluma, zihluma phakathi ejele. And abachazayo bathi zahluma zabuyela endaweni ebezikuyo zingakagundwa, ngoba izinto zikaJehova uma zibuya zibuya ziphindaphindiwe, full restoration. Glory to Jesus. Kungenzeka ukuthi amaFilista wanakanga ukuthi inwele zika Samson ziyahluma. Nawe uSathane akanakile, amadimoni awanakile ukuthi inwele zakho ziyahluma. Ubengeke uSathane avume uzemvuselelweni, akanakanga ukuthi inwele zakho ziyahluma. Glory to Jesus. For sure babe nayo into yokuthi noma zingahluma inwele, uma kubuya ama cells kuzobenefita thina, ngoba amehlo wona wasekho ngeke asabuya. Kanti abazi ukuthi bamsizile ngokukhipha lamehlo, ngoba vese lamehlo wona bemlimaza embonisa besifazana abaronke. Ukuphuma kwawo kunikeza ichance amehlo umuntu ongaphakathi ukuthi ajonge phezulu, abone izinto noma i-assignment abeyiziselwe emhlabeni. Siyathandaza manje, siyathandaza. Ahlangana amaFilisti celebrator uDagoni uNkulunkulu wawo ukuthi usibambele isitha sethu uSamson. For sure uDelilah wayehlaliswe ngaphambili enikezwe i-honor, ngoba ukwazile ukuyiphumelelisa imission abeyithunyelwe. Basuke benza imistake, bese celebrate, beyidumisa, bathi landani isitha sethu Samson azosidansela. Kanti kukhona into abangayinakanga, ukuthi inwele zihlumile. Hallelujah. Mamgcine ngaleli yalanga abazi ukuthi kwenzeka i-restoration. Glory to Jesus. Wangena uSamson. Hey my God, I can imagine umuntu obehamba noThixo amehlo awasekho, ehamba nomfana omncane emhola. Bangakushiya abantu, kodwa ungavumi ukushiwa umfana omncane.
ngoba abantu bayakhansela kanti umfana omncane Nkosi yami yena uhamba nawe athi uDavide ngaye ungangamuka umoya wakho ingcwele. Glory to Jesus. Wangena uSamson akabona emehlweni udipende emfaneni. For sure ngenkathi engena kwacelebratewa kudunyiswa uDagoni uNkulunkulu wabo. For sure abamzwanga uSamson ngenkathi ekhuluma nomfana omncane babizi babanga umsindo. Yingakho ngiyaye ngithi ungangeni phakathi komuntu noThixo. Niyangizwa bazalwane ngoba umazi ukuthi utheni noThixo wakhe khoneni. Glory to Jesus. Yingakho kunomuntu oyathesewe phansi athi lalela sitha sami ungajabuli ngokuwa kwami ngoba lungileyo noma ngawa kodwa uyavuka 7 times. Glory to Jesus. Samson wakhuluma nomfana omncane wathi ngenzela ifavor, do me a favor,